AbakwaMarch and March sebenze into ebalulekile. Sebeveze ukuthi ohulumeni bomhlaba wonke bayakwazi yini ukusebenza noma bayizithutha nje ezikhuluma kakhulu. Sibona omengameli abaphila impilo yokunethezeka kodwa bengakwazi ukuhlela amabhasi nezindiza ukuze bakhiphe abantu babo emzansi. Laba yibo kanye uhlobo losopolitiki esinalo eNingizimu Afrika. Futhi abantu sebephokophele, sebekhathele ukubekezelela labo tsotsi abaziwa ngokuthi osopolitiki. Okubaluleke kakhulu, i-African Union. Nali ithuba empilweni yenu lokwenza into ebonakalayo kubantu base-Afrika. Makubone abantu ukuthi ningakwazi yini okungenani ukukhokhela amabhasi nezindiza ukuze abantu babuyele emazweni abo. Hayi lezi zinkulumo ezinde, izithombe, nemihlangano engenamphumela. Nansi into elula eningayenza ukuze nibonise ukuthi niyakwazi ukusebenza, hayi amaphupho eningawakhuluma kodwa ningawenzi. Antonio Guterres, nansi into elula ongayenza ukuze ubonise ukuthi United Nations ayikhulumi nje kuphela. Unezikhungo emhlabeni wonke. Sebenzisa wona amandla akho, hayi ukukhuluma ngezinto ongazazi mayelana ne-xenophobia nezimo ongazazi. Umhlaba wonke. Senixhumene yini nama-embassy enu? Ninikile yini izaziso zokuhamba? Nitshelile yini izakhamuzi zenu ukuthi zibuyele emakhaya? Noma izakhamuzi zenu sezibuyele zodwa ngoba ziyakwazi ukukhokhela izindiza? Sicela umhlaba uthathe abantu babo. Sifuna ukulungisa izwe lethu. Asidingi izeluleko zenu. Sidinga ukuthi nitshele izakhamuzi zenu ukuthi zibuyele emakhaya. Lokho yibo ubuholi. Makube khona leso saziso ezindabeni nasemithonjeni yezokuxhumana. Asifuni izimpi, sifuna ukuphuma okuhle, okuthule. Khombisani ukuthi niyabathanda abantu benu. Kodwa thina lapha eNingizimu Afrika sinabantu abathi bangabaholi kodwa bangama-askaris, izigebengu ezibizwa ngokuthi osopolitiki. Sifuna ukulungisa izwe lethu ngokushesha. Labo tsotsi kumele besiphumele. Usuku luka-30 June selisondele. Nyakazani.